nokho zoqinisa ukuphindelela amafusi ngokwesikhotheni sabamazolo ukuyigatsha nje umakhelwane ubhekene entweni zangoba ziyakwethula ezakindaba isibhamu sababhunisa qeda ukuthi lekamntokazi inkosi yamashini isikila mkhuba ngokusila amakhosi ngalikhe sabana nabo bonke abanyathelayo ngithi mina ngimsukela kumuntu sisho kuwe esandla somthakathi sonke amadoda kwelakithi womthakazi angabuthi ingane zawo zonjengobani mina ngiyisingize bonke uyabona ezazayiphika zathi asikaze ziyibona into enjena intatanzipho likamangwenya umakhishi namaphilisi avungazela amayibona wayesethi umthakazi wethu khona lizinyane likamangwenya lavela ngesikhathi sethe kwabanye bathi ngumthango ngoba bengasibadekelela nje kodwa mina ngithi umthandi wayizwe lonke nkosana esizwe zakomthakazi nogwasha wavumbuka phakathi kwezinto kuthiwa zaluma zabele kamncancada nje Nkosi eMarine Nation ngithi ngingumfana womsalo wamanzi ngena endlini kwedla mina ngumphembo wendlela yasekuthuleni ukuze kufakaze yakombatha intombi ithi eyomndena intombi zabadoma zimnalanga zamshalazela ikwekweza inkanyezi zakhanyisa intata kuze ngathi ezidala ukushona kwelanga impisa ngana nembeza ngokuqeda imbuzi zababheka awuze insizwe ngihamba nazo kulo nyaka ngihamba nayo ishintsho kodwa mina ngithi shintsha sebeshintshe bonke okunayo ngihamba nayo umalume ugazezona umlando ekhaya komama ukuthi yena kulo nyaka khathalele kwethenza ngoba kade kwasabe ngeke ukuthi bona sebantwini abamthetha kancane kodwa mina ngithi ungapika ngento ayiphethe ngisinda manje ngiphinde ngihambe nayo uTrevor ngidonsa phansi konshaba ngiphinde ngihambe nayo umgobhoza umzulu wamshayela ekhezi kosigangashala ngidonsa khona ngiphinde ngihambe nayo umbongeni mfoka amabizela ngidonsa phansi kombowani bathi ngimasukele insizweni kodwa mina ngithi umgodi endimbe ngawe esangweni lomuzi wemfudumalo kwiMarine Nation ngiphinde ngihambe nayo ugezelise kodwa mina ngithi yeza sebegezile ngiphinde ngihambe nayo ustress intombi kodwa mina ngithi ukhathizwe wembo ngisele wesibonisa mfoka ndlela wekhuza umkakho bathi ukhuza ukuqola yeyavunya umvenyama umfoka amshede abanye bathi inkuze engenamelisi kodwa mina ngithi soka lamathikeni wemsha wayesethi inkomanda phansi empangeni wena unogwasha uzikhundla odla nezinyama nkade zingawuluma sithi ziyaluma vele ziwunqanqade awuze ngiphusha kubantu lonyaka ngiphusha ngayo ugodini inkakulo endlini yabonke sebebeleza ngiphinde ngiphusha ngayo ithisha mkhulu intangeni ngiphinde ngiphusha ngayo icela umusa umfoka zuma kubheskita woza jeje mbujuka ngisiyabaqosha kulo nyaka nangu umthontombi yavala uyavula kwinkosini yangizwa la ngikhona kulo nyaka maskandi kunjalo bafana bakithi akusabuya kushintshe yellow down